vele he said it emehlweni nami ukuthi he is tired of waiting, why am I not conceiving naturally? Esho manje lelanga engisagcina ngalokukhuluma ngathi ngiyakwazi ukulala kwami wesho lawo mazwi ngisukuma ngithi sengicela uhambe. It's because wathi ukhathele ukulinda, he's been waiting for over 5 years emele ukuthi ngikhulelwe natural. Kusho umuntu owazi ukuthi ngakhathwa ama-tubes owu2 watshela mina emehlweni wathi manje uzongitshela indaba yokuthi fanele ngenzeni ngabantu ngenzile iphutha mina ngibe ngitholile umuntu wami ozalayo. So those are the words awasho kumina. So uyawashintsha manje ngoba useyarealize ukuthi i-excitement mhlambe siyehlile. But ngaleso sikhathi he was too excited ehambe bika ukuthi ukhulelisiwe. So ebona ukuthi I'm a waste of time. Zolokwane ngitshelani nohluleka ukwenza leyo nto. Didn't I fall pregnant several times given ama-ectopic pregnancies? Angizange ize ngilale esibhedlela ngihlinzwa ngenxa ama-ectopic pregnancies. Angizange ize ungibone ngisafarisha because of that. Is that what you regard as ukuhluleka? No, I'm asking. Ngifuna ukuba clear because when I'm told ukuthi ngihlulekile ngathi mhlambe angikhonanga ukukhulelwa. No. So angizange ngize yini ngizame nawe. Ngithi uthi wena mina ngathi uhlulekile. Ngithi wena uthini? Cha guys, ukugula kwaMusa kwamosha umusa. Let's all be honest, ukugula kwakhe kwamosha and akumoshanga kuphela kuphinde kulimaza nabantu. If ever une-amnesia akakhumbula ukuthi yena washo kanjena kuMakhumalo and further on came to Instagram and explained to us ukuthi yena he didn't mean lento thina esithatha ngakhona yena noMakhumalo they are good. Elo xesha guys, the same guy bangakhulumisana noMakhumalo for 5 months and bekangayi kwaMakhumalo for 5 months. He repeatedly said the same thing kuMakhumalo ngenzalo kaMakhumalo. It's like this season is just centered around uMakhumalo and uMakhumalo uzoyifaka imali nje kule show. Irregardless of that, cabanga uMakhumalo had to sit and tell the whole nation ukuthi how she was hurt during all those ectopic pregnancies and how the same man came to her and told her ukuthi sokisikhathi eside manje engazali naturally kanti kwenzakalani. While he knows very well ukuthi uMakhumalo ukhathe ama-tubes wakhe. Yazi uMusa is kind of selfish and I think I believe uMakhumalo now when she said uMusa as a core narcissist. A core narcissist, guys, can make sure ukuthi every bad thing ayenzayo ufuna something bad ezokwenza a villain kule story sonke. That's why when uMakhumalo stated izinto ezimhithayo, uMusa came and then wabeka indaba ukuthi nina anizanga nazongitshela ukuthi uMakhwela is cheating na. Anizanga nizongitshela lokho. Instead of fixing lento ehethe umfazi wakhe and fixing a relationship yabo, uMusa still has things to point out kule relationship lezi ezingenandaba. uMusa is a man that keeps on showing us ukuthi akayithathi accountability when abafazi bakhe beze babeke udaba etafuleni. He beats around the bush and doesn't want to take accountability. Instead, ufuna kupentwe yena as a victim and abafazi bakhe kumele bahlale baxolise because uMusa yi-victim kule story sonke. Yebo bayakhile labafazi, they're famous today because we know uMusa and Nethando Nesithembu, but the way abatreatha ngakhona nasama fans are satisfied, especially uMakhumalo. Guys, Nina, what are your thoughts on this? My thought is that uMusa yena bokumele nje ahlale phansi nomfazi wakhe ambuze izinto ezimhethayo and also lezi zinto azikhulumayo publicly angaloku abhizi aphika. It's so wrong umuntu akhulume lokho maqedile aphike. Thank you guys for watching.